game Pirates ayisadingi ukusho ukuthi uyibone kanjani. Ikuthini? I-Pirates futhi iyashaya. I-Pirates iyashaya. Into kumele ayazi ama-team ase-KZN. Angeke azadla i-Pirates. Ayikho i-team ase-KZN ezoshaya i-Pirates. Waphuthi ugcineni ukubona i-team ase-KZN ishaya i-Pirates. Uma ngoba mnithi uthe ngeke siyithathe league. Wasidelela. Simthumela i-message ukuthi akayotshela abangani bakhe oBlue bakhe nabo coach boPulukwane City. Lo muntu lo athi angeke siyithathe league. Simthumela ngempama ukuthi hamba nalo. Hamba nalo fana ngoba mnithi. Uphuthu lobo sibadlise lona. Sibadlise lona. Base laba abantu bazothuma thina uphuthu ngo-draw. Kuphi lapho? Ngala. Hayi kuleyo ethi Pirates. Wafuthi ama-team ase-KZN awahloniphi i-Pirates. I-Pirates iyashaya. Futhi ngikutshela leyo suwelele leyo yaphunyuka leyo. Yibangela amabhali ngokuzothatha amaphuzu ekhaya le-Pirates. Leyo-ke isuwelele izolukelwa ezambeni ukutshela. Wabagcina nini? Abo-Cape City. Bathi Pirates bakuphi manje? Ayigcina nini captain yini lena kambenye ifike kancane yathathela yahamba naye. Yashaya Pirates 3-1. Akusikhasikile kumvela naye. Yashaya captain yashaya Pirates 3-1. Yabo sazodraw nayo la kuSantos. I-Ajax lebe ku-Ajax. Cape Town Spurs. Akusi Cape Town Spurs. Hayi akasi Cape Town. Before ngihamba mne message noAndile Chali. uAndile Chali akahlukane nomfana omncane. iPirates imphile isikhathi sakhe wahluleka. Waphuthi umfukeni une-4 season kuPirates. Namhlanje bekakhona amagoli obusuna 28 goal. uAndile Chali wadlala 5 season. Wahamba ana 12 goal. Waba nama-assist awu-5. Akayeke umfana. Umsebenzi ekumele uyenze uJali ne. Siyambongisa thina. Unalo iplasi leyinkulu. Unalo iplasi lakhe leyinkulu. Akagathe iy'ngulube zakhe nezimvu zakhe. Ahlukane nomfana. Akahamba yolusa. Kuhle ngoba yena usibonisile ukuthi bekasebenzela ukuba neplasi. Akahlukane nomfukeni. Athanda engathanda umfukeni ujesi number 10 yesquad. Athanda engathanda umfukeni uyahamba uyemelika. Uyakwazi emelika. Uyakwazi emelika. Akazi. Athanda engathanda umfukeni uyahamba uyomela emelika. And umfukeni uyophasa inet emelika. Umfukeni akalwe nebhola. Uyayiphasa. Ahlukane nomfukeni. Up the box. Up the box. Please do subscribe PSL Pulse. Danko.